Uzubanami uzafika usulokugcina. Makhosi. Awu khulumani bafana bami. Makhosi. Makhosi. Hey Makhosi. Empilweni sesizame yonke into. Kodwa siyahluleka. Makhosi makuthiwa ngiyakutshela sizamile nokubheja lento eyenziwa abafana. Nakhona sahluleka Makhosi. Hollywood labo basichithe. Makhosi. Sathi hayi ngoba siyabona abafana emarket bayagijima. Bathola into zomama. Bashona lena le babamba u10 sathi nathi siyozama ukuphusha inqolo. Nakhona sahluleka. Kahle Makhosi mangathiwa siyakutshela nje into esile thina Makhosi siyahlupheka Makhosi. Asinalutho. Asazi ngoba usibona sinjena nje sinje Makhosi siyahlupheka. Bafana bami. Chaza ukuthi nina senihlulekile empilweni. Hlona ukubheja. Njengoba sisho Makhosi. Ngiyanezwa bafana bami. Abafana bami senifike endaweni yokugcina. Yebo Makhosi. Mina umuntu osiza abantu la. Makhosi. Kusuka ngisho abantu bakude ngiyabasiza. Makhosi. Yabona ke bafana bami. Ngizonikeza nanku umuthi. Ya, na. Yabona isihlahla lesibafana bami. Makhosi. Nizohamba naso. Makhosi. Niyositshala la kwazi khona nina nodwa. Makhosi. Imfihlo yenu le. Makhosi. Yonke into enifunayo niyokhuluma nalesihlahla lesi. Nezwa? Makhosi. Hambani bafana bami. Konke nicelayo nikhulume nalesihlahla lesi. Sicela la Makhosi. Nicela la. Kuzobe sesiyaphendulela. Yebo. Okunye bafana bami okubaleke kunakho konke. Makhosi. Into esithembiso ishilo wangayenza. Uzoba nenkinga la ozobhekana nayo. Yezwa? Makhosi. Uba nesithembiso sakho wangasenza leso sithembiso la. Makhosi. Hayi bafana bami uzoba unebhathi uzovelelwa neyinkinga la bafana bami. Makhosi. Bafana bami. Makhosi. Hayibo. Khiphani phela manje. Noma wokukhanyisa. Into yokukhanyisa noma uyeshuma. Wena Makhosi awuzwa yini? Makhosi akezwa sho umthetho. Makhosi siyakutshela ukuthi thina siyahlupheka. Asinalutho. Imani nifuna ukuthini mina? Thina ngoba size la Makhosi. Sizokweleta ukuhlola Makhosi nokulashwa Makhosi. Mawukuthi ke siyaphenduleka. Sobe sesiyakubona. Kodwa sizokweleta kahle. Kodwa izosebenza phela naye. Hawu. Makhosi sicela umenza asebenze ngesikwethu muthi usebenza ngokukhanya ngoba okwamanje Makhosi asinalutho. Siyahlupheka. Sicela Makhosi ingene la kuwena ukuthi thina asinalutho. Siyacela Makhosi. Sithembe sona lesihlahla. Sicela usikhanyise ukuthi ngesikweletu sethu sisebenzele mase siyakukhokhela. Thank you Makhosi. Makhosi. Nabo bafuna bekhalela njengamanje. Makhosi. Obasebenzele. Makhosi. Bobe bakhanyisa. Makhosi. Hayi bafana. Hambani bafana bami nakho. Akubonga abafana. Makhosi. Niyotshala la kwazi khona nina nodwa. Sikhuleke la Makhosi. Hambani bafana, hambani. Kabe nisakhuluma hambani bafana. Saceba. Hambani bafana. Oy! Uzubanami uzafika usulokugcina. Uzubanami. Ma. Wasinqama usho. Lebhlethisa meselibhejile akaqala ukudlala lapho le. Awucheck lapho eHollywood. Ayibona asewile amagame awu5 sekusala u6 manje. Sokhe sazobona ndoda lawo. Khokha mali lethikiti. Khokha 500. Sihlahla. Siyacela ukuthi leli ticket lethu esilibhejela eHollywood liwini. Nathi phone la ngaphansi Makhosi. Usihlahla sethu. Sihlahla ngazi sokubiza ngobani kodwa sicela ukuthi liwini leli ticket leli. Sifuna ukuthenga igrocer. Ufuna sokwazi ukuthi sithenge ukudla endlini. Sikwazi ukudla nathi. Kade salamba. Siyacela sihlupheka singenalutho. Siyacela kanti noMakhosi sisamkweleke imali ukuthi simkhokhele. Mengangena leli ticket. Naye siyomkhokhela nje. Sithenga ukudla. Sibe nama airtime siyacela sihlahla. Hayi.
Hey, Pupi! Hey! Bobuti ngicela ngithengele uniform. Yabona ke na. Muthi ngishwi ngale kamereni. Ngizothola esinye isamba semali. Ngikuthathe yona ke mntanami. Thenge. Hello seswami. Bobuti ngathi ngidlala ngami. Na. Ngakuphosa ukuthengela uniform ngakuphosa. Sokuthi simisana. Khona manje soyithola yazi. Uniform soyithola ntombazana. Sophanda kulela. Na. Akuthini? Kahle kahle. Le mali bese siya kuxoxa siyiphuza yonke. Kade sagcina ubani. Kwakudla. Pheje ithikithi. Manje siyahamba Sasibuyela khona. sifaka amathini la. Kodwa iBarcelona yawo. Uzube nami uzafika usuku lokugcina. Uzube nami. Uzube nami. Uzube nami uzafika usuku lokugcina. Uzube nami. Uzube nami. Uzube nami uzafika usuku lokugcina. Yeah, uhluphekeli wami ngakhala ngoJehova wami ngoba nguye kuphela wasusizilwa ngisuka phi ngiyaphi wathatha inhliziyo eyitshe wafaka inhliziyo kamoya. Qhamu khipha ifoni. Sihlahla sethu. Sixolise ngokuqala. Sihlahla Sasuke sajabula kakhulu imali kade sayigcina. Sihlahla sicela leli thikithi leli Likhokha 10,000. elikhokha 10,000 sicela liwile. Mengase liwile leli thikithi sihlahla sizothatha u2000 siyonikela ngawe esontweni. Sithatha imali sithengele ingane ama-uniform. Sithatha enye imali nathi sithengele into zokugqoka sihlahla siyacela. Sikwazi nokuthana negrosa futhi siyacela sigcina singayithenganga igrosa eqaleni ngoba sisajabule. Sijabule kwaze kwaze. Siyacela ke sihlahla. Sihlahla sethu Siyacela. Awu sihlahla. Asante. Ngisiyelele umndeni wami ngikhulisa nabantwana bami ngijaphisa le ezitha zami impumelelo yami iqhakaze. Betha sami sokhipha noma 2000 bethazi kwesithenga igrosa lamabhloko okushintsha ndoda. Hayi 2000. Asikhiphe yonke le mali kuzoswazi sithenga ukudla igrosa nje ibe ningi. Sithengele ingubo zokugqoka kushintsheke. Futhi wena wena nefone ndoda. Lazi besithe sonikela nasesontweni nje manje kumele sibuye nayo yonke yona. Besimele senze isela ngale mali le ndoda. Khona phela somaqhuzu. Asami sihlahla sinemali thina. Oh okay manje zokubona kusasa. Ya kusasa nje. Fuck yaphela le airtime. Zokwenza njani ke manje? Kona sephaketheni khona u3 Ale mama sebathanya le bekhulume bodwa. Kwenzakalani le mama? Wakhuluma wedwa. Mfethu ngisakhuluma nomuntu wami kwavele kwaphela i-airtime. Mfethu. Manje ngino3 phaketheni. Khuleka. Ngamthekela simama, ngamthekela kubheka. Oh, ngani ngimgaxela 2000. 5000 awenze. Let's number yakho. 082 Okay, qhubeka 34 qhubeka. Oh, ayavela khona. Iyeza manje ke. Ya mfethu awenze kwenze. Afanzi ifoni. Hayibo, yangena ngempela sinqamo. Hayi, siyashaya mfethu. Sabona. Ngiyabonga mfethu, kodwa le mali ubunginika yona cash mfethu lo 2000. Bengizokwenza okukhulu kabi ngale mali lena mfethu. Amnike mfethu 2000. Usenza capital Capital.
Hayi ziyashaka uzongena manje. Hayi boyazi angena ngempela kunqaba. Sibona mfowethu. Hayi ngiyabonga mfethu Ukho sinqaba. ushoda imali usitshela Manje mubona thina. Samba kanje. Abafethu hayi wangisiza mfethu. Samba kanje. sikhulise ndawo. No Big Zoo. Uzoba nami. Uzoba nami. Hola bolo. Namba mfowethu. Right into sabefuni bafethu. Imali. 300 bafethu. Inja bafethu. Imali encane kanje. Angithi sosikapitha kangithi. Yeah. Let's number khona ngizobele ngicabeze ngo3000 cash. 071 bafethu. 32. Letha msazana plastic. 40. 21. Hayi ziyasha. Mina zoba sethe 3000. 3000. Izo bafethu nazo. Ayizobona. Sharp bafethu. Wathatha inhliziyo eyitshe wafaka inhliziyo kamoya ngabakade ngafa zingicela lapha Usubona ngefoni. Sawumakho. Kwenze njani ukugcina manje? Angifuni umuntu ozodabukisa mina. Gcina. Kwenze njani? Wadabukisa nje. Masitondo ngixoshile ufuna imali yakhe rent. Imali ni rent. 500 rand. Manje inteki yagcina imali ethi sebank asinawo cash. Nawu cash. Mama ukuthi ngingakwazi umsiza ngisebenzisa capital. Awu. Capital. Yakuthini Mfethu. sinabo. Vele umnika usokunika imali ukuthi urentele uma stand inyanga ezo6 imali no 3000. Send 3000. Hawu, vele number yakho nginayo. Hawu. Hayi ke ziyasha. Check la bafethu nizokhala manje. Ngibonga kakhulu bafethu. Ingenile. Khokhela ama stand ungalosho. Kuhle. Bona inkingi kuze kuthini? Thini igolize ndawo. Sabaphathi bemali. Akikholwa ke lena. Kuba nemali. Ungigoli ziphila mnandi kanje. Bese sothi ngigrosa kodwa yazi. Ya kusele imali lapho. Sele malini? Si niulemba 2000 right? We airtime. Ne Samupho 2000. ya 4000 lo. kwafika iphara la ngidayisela ifoni salikhokhela 3000. 7000. Futhi nasasana 3000. 3000. Ingaphuma igrosa lapho. 3000. Oh ugcina samnika 3000 imali siqedele 10000. Sinesihlahla. Asibuya so aspect linyisekile. Bona leli fana leli konke imali enkulu. Hey, sikhipha amabhasa. Amathimba onje lawo azowina mfethu. Sikhaya wonke sikhaya. Ngisathola kokho 150 wathi yakhona ayawina wonke lawo. Ha, shy draw la. Nale futhi draw. Yeah. Indoda. Khokha mali 1 million. zero bang. Million. Million. Samsukhala million sihlahle. Khipha amabhasa. Uzubelami uzafika usulogcina. Aw, start. Sihlahle. Yabona ke start siyacela. Siyacela sihlahle. Le ticket nje liwin. Likhokha 1 million. Siyacela start. Siyacela. Yabona leli ticket kumele ngawina sihlahla. Siyakuthembisa sihlahla. Into esizoyenza sizonika ingane ama-bursary. Sakhe nomuzi omkhulu ngale ndlela. Sitheke hayibo. Sihlahla siyacela sihlahla. Siyacela sihlahla isoso sobe sesithenga imoto eyinika. Hey. Start into sobe sesiyayenza start. Sobe sesithela nathi into so. Yenze nasiyenza abarong la mfethu. Esingamina ngazi ngoba phela bese badge ithikile sambe solicela liwini. Akulona ibhadi lokuzalwa leli. Angazi ngoba nabantu besibajabulisa angazi. Mayathi inyanga kuthina so yonke bese khona sicela isihlahle. Senza Ukubaleke kunakho konke. makhosi. Into esithembiso oyishilo wangayenza. Uzoba nenkinga la ozobhekana nayo, yezwa? Makhosi.
Awu sibulele sinoma awu siyawu Jehova awu sibulele asigcinanga ithembiso sinqaba angiphinde kulonge kuze kuphinde Magic, vous. Hey, umuntu avuswayo umuntu yamnika. Fuck, yaphela le etha. Hawu.